Namukele-ke la ekhaya lethu la esichaza khona amaphupho. Namhlanje sochaza-ke ukuthi-ke ukuphupha amaphoyisa ngabe-ke lokho kubika ini noma kusho ukuthini. Uma ukuthi-ke le video uyibukela ku-YouTube ngicela ushare subscribe, ushare link ukuze-ke nabanye bezongena bezobona-ke wonke amavidiyo ahlukahlukene sichaza amaphupho. Uma ukuthi ibona ku-TikTok, thatha inamba phela ku-bio usibhalele ku-WhatsApp ubuze-ke nawe iphupho elikuhluphayo. Ku-TikTok uzothi nje sichaza amaphupho. Ilona-ke page lethu-ke lena. Ukhumbule-ke mlaleli ukuthi-ke amaphupho wonke anezincazelo zakhona. Khona-ke lezi ey'cashile, khona-ke ezisobala. Ake singene kule yokuphupha ngamaphoyisa. Ukuphupha-ke amaphoyisa kusho ukuthi-ke kubika into engeyinhle. Okungabala-ke phakathi kwakho yizitha zakho noma-ke isifo esiza koseduzane nawe. Uma ukuthi-ke uphupha ubona nje amaphoyisa noma amasosha, lokho kusho ukuthi-ke kunento embi esazokwenzeka kuwena noma nje emndenini impela. Uma ulwa noma-ke uxoshwa ngamaphoyisa, lokho kusho ukuthi-ke kunezitha ezingakuthandisisi kahle noma-ke ezikugadla ngemithi. Khona bebuzile-ke lapha ukuthi yena uphuphelwa ebaleka amaphoyisa amhubha. Ngiyacabanga-ke ukuthi naye usephendulekile-ke la simfaka bonke nalaba-ke abaphuphe amasosha. Kubika-ke into embi leyo. Mlaleli, uma ukuthi-ke nawe unombuzo wephupho, sicela ubuze la comment section. Ngizobe sengibuya phela le video yakho ngizokuchazela ukuthi lelo phupho ngabe-ke libika ini noma lisho ini, ngoba phela kubalulekile ukuthi wazi ukuthi-ke abadala yini le abakubonisa yona ngephupho noma bachaza ukuthini. Kubalulekile ngoba baziba bazogcine-ke sebeza ngamandla becasukile, ugcine-ke suba namabhadi. Amaphupho esiwaphuphayo siwanake siwalandele, nize njalo kule channel nizobuka ukuthi kahle kahle achaza ukuthini. Nisale kahle.